Masebekuphikisa uzobatshela ukuthi inkondlo siyaphilisa sanibonani. Hallelujah. Yeah, bengisakhipha uvalo. Kwasomsisibusisi. My God. Bakhona bakholwa. Jesus. Ngaphakathi. Uma ukuthi lento ekhulunywe la iyakuthinta. Elophambi isandla la uhleli khona. Belo asha bangisize bonke abangisiza. Thank you. My phone is silent. My was silent. I can't keep it back. Igama lami nguNtokozo ngokaZulu ngikhulele endaweni yaseMpangeni. Unfortunately ngikhulele ekhaya sibaningi. Ekukhulele ekhaya sibaningi omunye wabazali wayengekho. Ekungabikho komunye wabazali kuningi okwenzakalile esikhula safunda sifundela thina ngesimanga sokuthi besibaningi uma mehlelo ukuthi okunye abuya sicontrol. Sikhule ngaphandle kuKababa nomama kuphela. Abasekhaya kobaba bethu baba kwakufanele vele ashiye besithuka besibiza ngamavezandlela. Nabantu basendaweni babethuka. Bethe kanjani? Angangithini endaweni sasazonke inhlonipho umuntu omdala uma ekhuluma sasimlalela thina sasiveza indlela. Thina sikhule sithuka sibizwa ngawo wonke amagama. Abasekhaya kobaba babeze basibize ngisho nangodoti. Lokho nathi asazivele sikubona kuyiqiniso angangivela ubaba wayesilahlile. Babethu abanye bephuma beyinkonzweni beyothola ukudla kwemphefumulo thina vele ithi imphefumulo yesihlukumezekile sasesiphenduka ukudla kwenhlamba. Abasekhaya kobaba besixosha ekhaya bethi asibuyele ekhaya. Umama vele abantu abami anibofunda ukubekezela nifana neqhayo lomzabalazo uSolomon. Bese nigada laba beze ngokungalungeli liligadi uSolomon. Ubusika nehlobo kithi kwakufana thina sasingena ihloko. Elokuthi kuyavakashwa ngasilazi. Umama wasitshela ukuthi izimbili kuphela indawo kwakumele sivakashele kwakuyisonto nesikole. Futhi kuyithoba nokumlalela sakufundiswa sisebancane sihambo sonto sikole. Babethu abanye bephuma beyinkonzweni thina sasiphuma seyinkomeni. Siyokwelusa. Inkomo zakweminye imizi zesithola imali silekelele ekhaya thina sakufunda sisebancane ukuyisebenzela. Sase sifana nabazali kithi singabazali bethu sizala thina. Angithi okunye kwakumele sikwenze labazali bethu sazenzela thina. Imini nobusuku kumama yayifana. Sasithi masiyolala yena wayiphuma yosebenza. Sithi masivuka ekseni silungiselela ukuya esikoleni wayisuke elungiselela ukuya komunye umsebenzi. Eyokulala nokuphumula kwayizwa ngamahlebezi kodwa futhi thina ngoba sasihlupheka. Thina sasingahlupheki. Ukuthi kwangabantu bomndeni omakhelwane ababethanda indaba besibiza ngeintandane ezalahlwa ngoyise bese kuba ngathi siyahlupheka. Ngokuthi uma kwenzekile-ke saye enkonzweni uma kuye kwashunyelwa ngeingane ezalahlwa ngoyise nangoyise abalahla ingane awethu amagama engasali nalaba ke babekhonza ukuthandaza uma kwenzeke endleleni benqanyelwe umthandazo bengasazi bazothi babekhuluma ngathi nosizi lwethu. Ngiyayithi uma ngihleli ngithule ngicabanga bese ngibona ukuthi ngathi ukuhamba kaBaba kuleli ikhaya khona kwaba isibusiso ngoba mhlawumbe ubukhona kwathina ngaba sikho la esikhona namhlanje emhlabeni. Sekukaningi ngithi ngiyazama ukutshela umama ukuthi ngiyamthanda ngivele ngihluleke futhi angiyiboni ngikwenza lokho. Ngoba kwaleli igama elithi uthando lincane kakhulu ukuchaza nokubonga konke sengikwenzele umama kuze kube manje. Sakhula ke. Ekukhuleni ziningi izinto umama angakwazanga usifundisa zona ezinye zazo uthando. Uthando esilaziyo elomzali ethanda ingane nengane ithanda umzali. Kokunye mhlawumbe umama wayengakwazi ukuchaza ngento naye ayingayitholanga ngesimanga sokuhamba kuKababa. Kokunye ngibuye ngithi lapho uthando alinali icala kodwa ke izinto ezenziwa abantu othandweni edala uthando lugcine libukeke kabi. Injabulo enothandweni niyokholelwa ukuthi itholakala kwabanye. Niyothatha amakhefi isikhawe eziningi. Inhliziyo niyozephula nezenu ziyophulwa icala niyolibeka kwabanye noma nisephutheni niyofuna iphutha kwenibonile ngenhloso yokuyivikela. Ningena othandweni ngaphandle kokuboniswa izulu nomhlaba nalifunga ngoba nifuna injabulo yamanje.
nike nasebenzisa igama lothando niholwa yihlo nemizwa umzimba wathola ubukufuna naphela emehlweni. Nike navumela naphelelisa incazelo yokufa. Nadela ukuphila nayinikela othandweni isikhathi sisesincane ningadla benibadelela impilo zenu ukuthi bahloseni ingane. Isinikelile nakwenza konke ngenhliziyo emhlophe nangenhloso yokuveza uthando lweqiniso. Nenzela abantu abebengahlose ethando kodwa basebenzisa igama lothando ukufeza izidingo zomzimba. Ukuphila senikuphendula incazelo yothando ukufa nokufa nakuphendula incazelo yothando. Abanye ke bayoqanjwa ngamagama nothando kodwa incazelo yamagama ubengayitholi kubantu ababafisayo. Okufisayo ukubona umuntu efile ephila kodwa ephika ngokuthi akanalutho. Asale ngenalutho ngoba ubuyena uqedwe abafuna ukufezekisa injabulo yesikhashana. Kokunye kuthando liyakuba khona ngegama liphika inkani ngezenzo. Liyophiliswa libonakaliswe uma bathintekayo bendawonye. Ngokuflathela behlukana leyosala lapho liphinde libonakala uma bethuke baqondana. Kanti ke kuyaye kuba khona noma aqondana abaphambene. Omunye uyoyinikela komunye, omunye anikele ngomunye kwanhliziyo ophuka, kwanhliziyo obuhlungu. Kanti nokuhlunga abaqondile ake kuba lula ngokubuka emehlweni. Kanti emhleni yahlukene uthando lotholakala emva kwehlandla eningi zokuphuka kwenhliziyo. Inhliziyo ethandayo iyokithwaliswa amacala okuphuka kwenhliziyo eyilangazelele. Igama lothando elilodwa ke liyosetshenziswa umuntu oyedwa kubantu abahlukahlukene. Kokunye uthando lophenduka inhlansi ethembeni, liyofezekisa okuhle nokubi kubantu abahlukahlukene. Liyoqeda ukuphila lidelisa abantu impilo, liyoke lumthathisa ingqomo zemanje. Liyoqeda ngani luqale ngabanye. Liyoke linisa imvula liphendule liphambanise nalo. Liyonona nilidube lumgabisele liphinde libuyele kulo. Niyophenduphenduka endaweni eyodwa labantu abahlukene kodwa bangabantu ababodwa ngokwenza nangenhloso. Amanye ke emhlabeni bobusiswa ngakho konke abakufisayo kodwa bayosala nesikhala olweqiniso bengalitholi. Abanye bosebenzisa imali beyidlalela, abanye basebenzisa imali bendlalela ukuthola lweqiniso. Balithola abadlalwayo basale nendlala. Ngokubandakanyeke igamekweni eziningi nokubuka kokwenzeke kwabanye, niyoyiduduza ngaleli lokuthi uthando lweqiniso ilokuthi umuntu aqala ethandena kuqala. Kulungile niyophila isikhathi esithize ukuthi imvelo iyophika ngoba kuyofanele nigcine nithandile noma nithandiwe. Angeke ukuphumelela kothandweni ngesimanga sokuthi niyofisa ukuthandwa ngendlela ethize. Bese nikhohlwa ukuthi kwabona labantu enibathandayo banendlela ethize abafisa ukuthandwa ngayo, ehlukile kunale nifisayo. Ukujabule kwethu kothandweni kulala ezandleni zabanye abantu ngoba ngeke sayithanda thina ingunaphakade. Engingakusho ukuthi kukho konke enikwenzayo othandweni nenikwenzela uthando angabikho umuntu ofana. Ziningi izinto esizenzayo emhlabeni ngoba siyithanda. Ezinye sizenza sesithanda ngoba zenziwa abanye abantu. Kunye kungangena umuntu manje la athi awubahleli bonke balalela izinkondlo ngoba engaqondisi kuyini ukukondla ukuthini. Abanye bosonkondlo bayabhala abazi babhaliswa yini kodwa kunento abaphathiswe zona ekungezona ezabo. Konye umuntu abhale esimeni somunye umuntu akhuluma inkinga ngathi eyakhe. Niyakucabanga ngokuhlukile nasemqondweni nakugxilazeka ngokubusisekile. Impilo yeni yonke niyophelela ukucabangela abayicabangelayo zonlandela imihla ngemihla kuyofanele nigcine nihayile. Ziyobukeleka phansi. Kuyothatha isikhathi ukuba ihlonipheke nokubeka ukudla etafuleni ngazo kuyothatha iminyaka kodwa nifanele ukudikibala. Kuyofanele nigcine nihayile, kuyofanele nisuthise imphefumulo. Amahube sehayiwe namaculo eseculiwe nezintshumayelo sezimsiwe zona zofika egcineni kosala isikhala zeyogoqa kasana. Zofuna nanendawo zofuna ukubonakala ukuba seyifikile. Udumo luyakunilandela imihla ngemihla aninakulithatha nilifake ekhanda. Nizibona ukukhulu ngaphezulu kwazo akuzona ezenu nithunyiwe. Niyokuza muva izona phambili ngaphambi kwaze kuqaleni nofanele ukubeka umdala. Kokunye kazekho kudinga umnikelo nankokhelo kwazise ziwukuphila. Nokuba khona kwazo kina nikukhokhelanga nisithunyiwe. Ophikisana nalokho ngomcabanga akavundle uyobe senzile ongaphezulu uyakuphendula niyakusiphuca zonikezwe ezibafanele. Niyakuguquguquka niyophenduka abantu abadala niphinde nibe bancane angeke ukukhetha ngaminyaka niyoyala kwasana. Ukuyala kwena kuyaye kusuka kini niyovumela isithunywa sikhulume nengeze ngobuciko inkulumo izokale kamnandi emadlebeni alindele. Nilindeleke ukuthi akusibona bonke abayonizwa kodwa futhi akusibona bonke abangezukuzwa. Ngaphambi kokuba ubuciko obulapha benza umqondo kolalele kofanele buqale bulapha benza umqondo kumnikazi ngoba kubhalele wonke. Bunomuntu ebusuke eqonde kuye. Kokunye kokholweni nakugudluka zakungikhumbuza imvelaphi nokuthi nibuyaphi zophenduka umelaphi.
ngesiqubulo sikaMayibuye iAfrika sonke siyebona isifanele ngeke ukuba singayibusa futhi siyiphathele. Kokunye ke ziyakuphenya kumlaleli umxhumanisi nomdlulisi weinsizwa kokunye zofika ingaphelele nokufanele ukuyiphelelisa. Kanti kokunye ziyeqhelelanisa nodumo zithi ukuphila zikuthola ngokuphilisa abantu. Abanye ke bophoqa ukwaziwa bafuna ukuphoqa udumo ukuze badume badlule udumo ziphethe ngokungenza imiqondo zehlelo nayisithunzi. Iqiniso ke ukuthi lezi inkonzo esihayayo akuzona ezethu sithunyiwe. Ngoba niyakucabanga ngokuhlukile nasemqondweni nakuqhilazeka ngokubusisekile. Impilo yeni yonke niyophelela ukucabangela abayicabangelayo. Zonilandela imihla ngemihla kuyofanele emgcineni ihayile. Yes, give it up one more time for starting.